Indigenous Knowledge Systems is IKS. Let us hypothetically say you want to relocate your fowl run and there are fowls with eggs, meaning that they are sitting on top of the eggs in the hope of hatching them into chicks. What do you need to do? Do you need to wait? No. Simple use ash. Your fowls will be okay and they will sit on top of the eggs. Sanibonani balingane mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Bengithi Lizokuna obhalwe nguNakanjani Sibiya. Senza inkomba umbuzo omude uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa yindikimba. Phambi kokuthi siqalise, let me do the following. Let me acknowledge everyone that is here, old and new subscribers alike. Guys, you are valued, cherished, and appreciated. Let me also extend this acknowledgement to our lovely visitors. Guys, stay here. There are no regrets. As you do that, please spread the word as this will assist the channel kakhulu. Indikimba iqiniso elethulwa ngumbhali. Leli qiniso liqukethe okuthile okubalulekile. Lokho okubalulekile sikubiza ngokuthi kungumsuka, ngumongo, kuyingqikithi, kungumnyombo, kungumgogodla wendaba. Indikimba yalombhalo wobuciko uthando. Singaluchaza ngokuthi uthando luwulangazelo oluvuthayo enhliziyweni yomuntu noma umlingiswa othile. Sesobona ngezenzo, ngezigameko noma ngezenzeko ezithile ukuthi lo mlingiswa unothando lwani. Umlayezo yilokho umbhali aqonde ahlose ukuba sikufunde. Uyasiqwashisa asixwayise kuko ukuze singakwenzi noma sikugweme ezimpilweni zethu. Kule essay sizosebenzisa izimo zokukhuluma ezahlukahlukene ukucacisa umlayezo oyobe wethulwa ngumbhali. Umhlengi unothando lwakhe siqu sakhe. Uthatha isinqumo sokuhamba aye eKapa. Okokuqala ubeka imali eyanele ngoba lempilo ayiphilayo akayithandi. Ufuna impilo enenkululeko. Iyona lena ayikhethayo, iyona lena ayithandayo. Uyithanda ngaphezu kobudlelwano bakhe noyise, nobudlelwano bakhe nentombi yakhe aseyitholile ogama layo linguNontobeko. Le ndlela ayikhethile umhlengi eyobunkonkoni. Njengoba eya eKapa nje uyoziguqula ubulili bakhe, abushintshe abe ngumuntu wesifazane. Umbhali wedlulisa umlayezo othi umbango usuka emlotheni, okuchaza ukuthi ingxabano isuka ngento encane. Awubheke nje, umhlengi usexoshiwe ekhaya kubo, usetshelwe ukuthi angaphindi aligcobe uma nje esaqhubeka nalomqondo wakhe uthi baba I am gay. Azama umhlengi ukuba lokho afuna ukuba yikho kwamukeleke ngokuthi abuze umbuzo othi ungithanda unconditionally. UXolani Mpanza ubeyithanda ngempela lentokazi ephambi kwamehlo akhe. Uyibona emhlanganweni wezamabhizinisi kulungiselelwa indebe ka-2010. Asuka lapho ukhohlwa ukuthi
ngalolo suku yena nonkosikazi wakhe bekade bebabele ukuya emcimbini. Uyasuka lapho uphuza iJameson ayinikezwa nguMahlengi. Azi kahle ukuthi unkosikazi wakhe angeke ayijabulele leyo nto ngoba ubaziwa njengomuntu ongasabuthi mbibi utshwala. Nangu Xolani esethanda umuntu wesifazane obhemayo, kanti ubekwenyanya ukubhema kwabantu besifazane. Ubona yonke into nje iyamfanela uMahlengi. Umbhali uqonde ukwedlulisa umlayezo othi uthando kalukhethi ludwane oluwela kulo, okuchaza ukuthi thina njengabantu abaseceleni esifunda lo mbhalo wobuciko angeke sayiqonda into eyenza ukuba uXolani athatheke kangaka yile ntombi kanti ushadile. uManqobangidi ubeyithanda indodana yakhe. Sibona umbhali esebenzisa isu lokujeqeza emuva lapho uManqobangidi ekhumbula mhlazana uMhlengi ezomtshela insambatheka yokuthi yena ugay. Wadumazeka phela uNgidi kwazise ngemuva kokushona kukanina walomfana. uNgidi wehla enyuka naye ngoba unina washona eqeda nje kubelethwa uMhlengi. kuNgidi inkunzi isematholeni, okuchaza ukuthi ingane yakhe kufanele ikhule kahle ngoba kuyona kuzoqhamuka umholi wangomuso. Ingakho nje uNgidi engaganwanga ngemuva kokuba kushone umama kaMhlengi, uMhlengi ezalwa nje. Kwathi engazelele yaguquka impilo kaNgidi kwazise wayesethole uthando lukaNomalanga Ndlovu. Yize uNomalanga wayesethe ukukhulakhula, lingasekho ithemba lokuthi bangaphinde babe nezinye izingane. Kodwa umbhali uqonde ukusifundisa ukuthi isizungu sabulala inkonyane njengakwaMasuku, okuchaza ukuthi kwakufanele ukuba uManqobangidi azifunele phela isalukazana sakhe ukuze akwazi naye ukulibazisa. uNkululeko uyamthanda uNontobeko, wamshayisa ngemoto ngemuva kokuba uNontobeko evele wazithela phezu kwemoto yakhe ezihambela nje uNkululeko kungumgqibelo. Wameshela, wamlobola, manje-ke sebezoshada. Mlingani wami nawe mfundi, mhlawumbe ukucacisa nje singasho ukuthi phela wameshela emva kwesikhathi eside egqigqa esibhedlela waze walulama-ke uNontobeko. uNkululeko uyadumazeka ngosuku olwandulela usuku lwabo lomshado. uNontobeko uyiqeda nya indaba yabo yokuthandana. Isizathu sokuthi uNontobeko usabambelele kuMhlengi. Isenzo sikaNontobeko sokwala uNkululeko saba nomthelela noma umphumela omubi ngoba uNkululeko wazikhunga, kwadumazeka umndeni wakhe wonke. Umbhali uqonde ukusiqwashisa ekutheni noseyishayile akakayosi, noseyosile akakayidli inyama. Chaza ukuthi indaba yokweshela intombi akuyona into elula ngoba intombi ingaphunyuka ezandleni zakho. Nakundumiso oyisoka likaMahlengi yiso leso. Umbhali ufuna ukudlulisa umlayezo othi noseyishayile akakayosi,
noseyosile akakayidli inyama ngoba phela uNdumiso ukhathazekile kakhulu. UMahlengi lo sengazathi useyaphunyuka ke manje. Ndumiso unemibuzo ethile, uzwakala ethi, "Why are you absent-minded?" Aphinde ezwakale ethi, "You always close your eyes when we kiss, but today." uNdumiso uyabona ukuthi uMahlengi useqomile. Setshelwa nguSibu ngoNgidi ovalela izizumbulu zemali endlini. Seze uyahlela ukuthi uyohamba ayobamba uNgidi inkunzi ukuze akwazi ukulobola uMahlengi wakhe. Umbhali usebenzisa ulwazi lwaphambilini. uNdumiso wake wayisigebengu phambilini, okuchaza ukuthi uNdumiso usebuyela ebuhlanzweni bakhe njengenja. Uthando lukaNdumiso ngoMahlengi luze lumenze ukuba alalele uXolani uNyendle jama endleleni, avimbe indlela ukuze uXolani angakwazi ukudlula. Uthe esuka lapho wadedela imvula yezibhakela. Esadiyazela uXolani waqhulula inhlamba. uXolani wabuyela emuva ekhaya esebomvu tibhu yigazi, iso lakhe lopha. Uthando lukaMhlengi lwenza uNontobeko noNgidi babe nethemba lokuthi uma bemthungatha bebobabili bazomthola nakanjani. Baqale eflethini lapho uMhlengi ayehlala khona, badlulele phambili eMlazi kuMandla baze bayophelela eNtuzuma, kodwa lutho. Yilolo thando lukayise ethanda indodana yakhe olwenza ukuba uNgidi afune uDlaba ukuba kube nguyena uShezi ozothungatha ngoba phela vele lokho kungumsebenzi wakhe. Umbhali uqonde uhlose ukusifundisa ukuthi imbilapho ivuna isilonda, okuchaza ukuthi abantu baye bazwelane ikakhulukazi uma sebengabangani. Singasho nje ukuthi hypothetically speaking uNgidi noNontobeko abangane. Umunye umfundi angathi akuhlanga lwalahlana lodwa, okuchaza ukuthi abantu bohlanga olulodwa kabalahlani, bayazwelana balekelelane. uMahlengi noXolani bayathandana. uMahlengi useyazi ukuthi uXolani ushadile, kodwa lokho akakushayi ndiva. uXolani ude akhiyela izingane ekhaya zizodwa, aphinde avale nocingo ukuthi unkosikazi wakhe angakwazi ukumthola ukuthi ukuphi. Tshela uMahlengi ukuthi uvala ucingo nje kungenxa yakhe, ubeka ngalolu hlobo, "It's because of you baby, ngiyakuthanda Mahlengi kakhulu." Ileso senzo sikaXolani sokukhiyela izingane endlini esenza ukuba izingane zikaXolani noLungile zishe zingqongqe, zife ujuqu. Umbhali usifundisa ukuthi icala lembula ingubo lingene. Lokhu umbhali singasho ukuthi ukweyamanisa noLungile. Phela uLungile ungena nje enkathazweni ngendlela abengayilindele. Akuyena owenza izinto okungezona noma owenza amanyala. Umbhali aphinde asifundise ukuthi
Kuxolani ilumbo ladla umninilo. UXolani yonke into abeyenza ibizolimaza uLungile. Lokhu kwagcina sekulimaza yena uqobo. UXolani ubesezimisele nokudivosa uLungile. Njengamanje, njengoba izingane zabo zishonile nje, yena ucabanga into eyodwa, ucabanga umahlengi wakhe. Yingakho kwathi noma kufika abazala bakhe, waphuma ngesamagundane, waqonda kumahlengi. Uthando lukaXolani ngomahlengi lukhulu, luyefana nothando lukaNontobeko ngomhlengi. Lolo thando ludela yonke into. UXolani udela umuzi wakhe, udela isililo asishiye ngemuva ekhaya. UNontobeko udela umuntu owayemthanda uNkululeko, naye wayeshiye isililo ngemuva ngoba phela uNkululeko wayesazibulala. Umbhali usifundisa ukuthi kuyenzeka kuphambane izinkomishi, zaphambana okwangempela, ngoba uXolani wathola ukuthi lo muntu abemkhonze kangaka kanti ubengumuntu wesilisa phambilini. NoNontobeko wathola ukuthi esedele yonke into emhlabeni, lo muntu abembabele ngalolu hlobo usephenduke umuntu wesifazane. Umbhali uphumelele ukusethulela umlayezo kanye nendikimba esebenzisa abalingiswa abanjengalaba: uMhlengi, uXolani, uNgidi, uNkululeko, uNdumiso nabanye.